Progressive, creative podcast. I host umhliko, guest uwe. Lights, camera, action, sisha izule. Obvious, na musu kagela. Movious, ya yoni umbrella. I-podcast enothando labantu. Thanda nokwazi ngohambo labantu. Hamba nge-faith futhi ayihambi nge-sight. Kodwa mekumnyama. Welcome to another exciting episode of the Creatives Unplugged podcast. Sengiphinde ngafika sesiphinde safika and angihambi ngedwa ke namhlanje ke njoba nibona nje ngiphethe ubaba umfundisi uMadolo. Let's all welcome uMadolo ehamba Nobhala. Nobhala ngicela sibamukele ngelikhulu ihlombe. Yes sanibonani. Yebo sawubona. Ninjani? Awu siyaphila mfowethu. Singezwa kuwena, ayisingezwa kuwena impela. Asiqale ngala kwintokazi sithi Nobhala ubani usisi igama nesibongo usuka kuphindawo. Igama lami ngoPamela wakanxele. Yeah. Sisuke eMawoti. Onisuke eMawoti. Yebo. UMadolo uvele nawe introduce nje ngegama nesibongo. Mfowethu igama lami nguNjabulo ngwakamkhize ngisuka endaweni yaseNanda eMawoti. All right. So uletunjana uyena oqoqa umnikelo ngala eSouth. Cha phela ngazi Nobhala uyena ubhala ukwenzakalani? Uyabhala ukuthi kwenzakalani, kuzobe kwenzakalani. Bakhona abaqoqa umnikelo, khona ufunda iBhayibheli, khona wenza konke lokho kodwa yena nje ubhala ukuthi nje kuzobe kwenzakalani and kwenzakalani. Ubhizi ngani kulezi insuku? Khona ivideo engiyibonile mfethu ama student anganoma ubuse university or something bekhanyisa amafoni kugcwele bevuma unoyana. Ubhizi ngani kulezi insuku bafu? Yeah, ngiyaperforma mfethu, ngihamba ama campus akhona la KZN, UKZN mfethu, yabo. So bekuyise Howard laphana. Oh nice. So ngiyahamba nje maningi khona OH Wood khona UKZN, so nje saqhubeka mfethu siyawuphusha mfethu unoyana and uphumile ngihamba nawe Duncan. So sithi nje so perform ubone nje umlingo ngalendlela adu ubona ngayo. Abantu bakukhanyisa ama flashlights nje kube ngendlela esimangalisa ibe yinhlinto mfethu. Bawuthanda kakhulu noyana. Abantu ngiyazi ukuthi bayibuza noyana mawukuthi awukakayizwa le ngoma. Asivele sithi nje DJ sicela usivise le ngoma le abakhala ngayo abantu yonke into. Abanye ngibabona babrande ngisho ikipa. Zikhona campaign kahle campaign le pushwayo. Zikhona ngempela ikipa ziyatholakala nje. Semkhulekweni manje. Hayi asibangene mfowethu. Seswini njengamanje. Lapho ngeke Nobhala versatile uyakusiza kwenza konke ngiyacela nkosuthela umusi lungisa indaba yami nawe nkosi ngiyathandaza ngisayona impela kodwa ngiyafunga ngiyaphabaza from way back besikwazi ukucela imvula ezintabeni manje sesikwazi ukuyi-offer njengamanzi aseshaweni imina umfundisi oyimanga inkosi ithela umusi nginikelela ukukhanya ngokuphosa lamashumi lo mhlaba sekuvele kuphuma umphefumulo esikhaleni sicela ukubuyisela ukuphila lokho esikuthola ey'hlahleni kho sekuqonywa nama-bless kodwa mntanami kulungile sekusonta nama-gangs sesohlangana ezulwini mawukuthi uzenza better in heaven you shall prove it uyaphuma noma uyangena kuyozwakala isolution abazalwane esontweni bengaqomana na abayihlambululeli izono ngabe bakhona la uqoka ukholo lomfundisi kodwa usantshontsha hawu ngiyababuzela nkosi ezulwini ngabazoya na angithi it's natural so why umuntu umeshonile siphinde simfake thina eboxini angithi it's natural so why umuntu umesihlabile singamgoqi ngesikhumba sifake eboxini phakamisa isandla mufunda kuthandazela uJehova kambusisa umuntu osewathatha lento uJesu sizoyisizayo soguqa kuhlangabeza ezulwini bathi right ubani ozoya sihlangabeza abantu bahlala
phansi studio bengithi ngizobe sengishaya sendirawunda senithi no mama wesonto akanyakazi ngisho umnyakazo namhlanje mzalane siyabonga yo what a nice song yeah Faith siyamba kanjalo Faith siyamba kanjalo beat la uKing P fana South Coast yeah fana South Coast engisebenza naye kakhulu Faith even kuma Any Loves khona ingoma zami ezayiza trenda uma Any Loves bekuyena so nje ngimthathile nje ngamsondeza eduze ngathi hayi akasebenza sikhiphe umsebenzi omuhle kakhulu even kunama episode lawa soye ngikwenza nabo uma mfundisi kanje soye kuyena isikhathi esiningi ish so la wenze njani uthe nje uthi Duncan nginengoma la noma ngine beat nayi beat awubhale uba uqhabuke ne chorus ubani ocela omunye ngoba ngiyazi njengoba ingoma kuyakho kusho wena approachile uKing P Faith uKing P yena first lo beatmaker wenza something like vele ne eyishoyolo ukuthi unoyana so manje yayisample so mina ngase ngacela ke intombazane ekuthiwa Ryan khona uRyan naye kule ngoma ngacela yenze kwayenza ke yabantswempu kanje so mengiposta ku Facebook abantu bathi hayi angifaka uDuncan naye kuDuncan wayithanda methi mayilalela hayi wayithanda wayigibela nangempela nami ngayigibela ke ngakuse ngiwafakile amavesi kodwa senginqena ukuthi manje ngiloye ngishaya kabili ngithi ngathi hayi othi ngilenze libe yi1 wase wafaka kuDuncan ayi methfaka ayi ngacabanga kwakushintsha kodwa ngathi hayi ngathi ngirelax ngoba vele into ekhuluma ngabantu sometimes sifuna ukudlana ematrackini hayi into nje mfethu into engithanda abantu baya relate kakhulu because ngangizwakala into ukuthi ngifuna ukumudla hayi ngangigcina sengiphuma ngifuna ukufaka ama punchline ama flows igcina sengiphuma esihlokweni sengoma bra music uqale nini masingaya back nje kwi background yakho ukuthi lisuka up lonke leli talent into eyiqale nini ngayiqala ngisamncane kakhulu mfethu engangisamncane kakhulu khona nje ingoma yami ngaqala ukurapha ngina 12 years ngiphethe ngangina 12 ngangenza ugrade bar emandlethu ngangishana le ndoda igama la Slim Black mfethu siyakhumbula kakhulu ukuthi hayi bafika nje ne-idea ukuthi kumele senze umculo kwakusekuvele kukhona lento ukuthi awu nami yazi segazini lento nginokuyenza ngamzwisa nezingoma mfethu angisakhumbula kwangempela kodwa nje kusukela kudala nje grade 7 lapho nje mfethu kwakuyinto vele ephila kuthina sibuko Eminem sibuko Tupac lo sishintsha lezulwini kodwa yona hayi sekudala kakhulu so damo ulokhu khula ke skill vele siyakhula siyayikhuphukela sona ukubona nje even na kwi content angivelanga nje ngathi othi ngiact kuphela bese ngiyayishiya lento music ngivele ngayimixa nje yabo so into ekhona nje ephila and ama video akho apowerful ngendlela eyisimanga nama numbers lapha na mawusuyishaya content kwesinye isikhathi sibone no sisters lapha beqolezela hey ngoba futhi mfundisi le idea le concept iqhamuka kanjani like looking at nje umfundisi uMadonna le ngangine phone kwatrenda kakhulu TikTok ngabona ukuthi awuyazi TikTok izinto ilula sinokuthi silo siqala phansi sifuna ama deals ukuthi kumele sayinwe noma kumele senzeni kube khona umuntu ozofuna ukuthi afake imali ukuze umsebenzi wakho uzokhuphuka mina ngabona ukuthi hayi no TikTok uyakwazi ukuthi ukupromothela umsebenzi wakho so ngahlala phansi ngavele ngayivukuzela ijazi ngavele ngayigcobela intshebe ngafaka izibuko ngafaka intambo la ngenza enye ingoma engangiyenzile back then because yayinama voice mhlawumbe u14 yayinama voice ayi14 ngavele ngayishintsha yayinomfundisi phansi kwakumncwabo ngayishintsha ngayiacta ngafaka endlini ngayibeka lapha ifoni ngayenza ngaedita vele creativity into ekhona nokuedita into oyifundayo la manje uyenza ubuka ukuthi abantu bazoyi-understand yini phinde uqale phansi uyenze uyi-edit ukuthi hayi no uyayenza isense mengibheke ngala umuntu uyabona ukuthi ngibukani yabo zonke lezo zinto so ngayenza ke futhi hayi ngathi ngiyipost abantu bayithanda bakhombisa ukuyithanda kakhulu nakho ke sengibuyela kubona ke labafethu bengi-actor nabo nobhala obani bana ngibathatha ke sengibanika ama characters sengikwazi ukuthi hayi
ake ngenza into kube khona futhi oyi-actayo kanje ngaphinde ngabona futhi ukuthi no man ukuze izoba nice because abantu bayabathanda abantu besimama especially thina yabo siyabathanda abantu besimama futhi abahle abazokwazi ukuthi benze into ibe yinhle ngasebenzisa bona-ke labantu so iyatrenda kanjalo nakho ngingabe umuntu wesimama nje ngibona ukuthi usiya kwelinonile bastard njengoba uyibonela nje mfethu yabona so mfethu ngabe uthi abantu bazoyithanda and ngempela bayayithanda omunye umuntu hayi ngoba elandela i-content yami uthanda yena lo muntu wesimama yabo because ngisho ngifika kuma-event hayibo uphi usibanibani uphi mamkhize uphi utreasure uphi nobhala yabo so nje iyakhuphuka kanjalo-ke i-crafts yami so nje ngaphandle kwaba ngiyilutho kwangempela hayi ake vele asilutho ngaphandle asilutho kwangempela mfethu so mfethu ngiyabona la ukuthi isikhule kakhulu le concept ngalendlela ukuthi ngingakubona ugijima notira lapha makunama izinto abazenzayo bakubiza ozakwe kuhamba kanjani nje manje with life yakho nomculo nema performance nokusebenzisana nabanye abantu Fethu kulula kakhulu because even ingoma mhlambe nayo isikuva sesingasho ukuthi uyithandile but kodwa I'm sure ukuthi uinspire show ukuthi vele ngumuntu onesipani esithandekayo esihlonishwayo futhi ngenxa ukuthi vele otira bayakwazi ukuthi ukukhombisa support oBig Zulu ozakwe so kulula ukuthi umuntu mebona into futhi ene potential mekuthiwa hayi cela ungene angene so kulula kakhulu nami ngijabule kakhulu ngizizwa nje ngigrand mfethu ngecrafts yami because akusafana kuqala la ukuthi ufuna ukusebenza nomuntu kumele ucabanga imali because yonke esebenzayo but sekulula ukuthi uyakwazi ukwenza into for free nabantu asebephezulu kakhulu because the reason why ngikubuza ngalento ngize ngifake indaba yotira ukuthi khona into ufike wangayiphathi nje kuza la i-bearings i-bearings ngabe igcwele la ngoba manje neyiphushe kakhulu i-bearings kona kulama video yo manje uvela afike azonilethela isitoko kwenzakalani mase nimphushela kanjani utira fethu kahle naye uyapromote abantu abaningi into ababengayazi le bayitshela ukuthi like yakhe kanti akuyona yakhe so khona umuntu osebenzisana abasebenzisana nabo kule ayithi uyisulumane lo yamuntu umninwayo yabo uyisulumane so manje mekukhona umuntu ofuna ukuthi into yakhe itrend engathi ngasebenzisa umuntu vele othandwa abantu so utira nayo into ekanjalo la ukuthi uthola isponsor yabo kumsebenzi wakhe so njoba simenshina ke nathi ke sasitshela ukuthi vele uyena like until kuze kuvele lo muntu lo onayo yabo azasho ukuthi hayi no uyawuthanda umsebenzi wasipha lawo masent so saqhubeka ke and mase siphusha futhi uyakwazi ukuthi sometimes mesicelile asidilivele yona ke alright manje asiphasi siphela kakhulu ukuthi lokho esidilivela ngoba phela hayi ukuthi into esiyenzayo lento nathi isikhathi esiningi ukuthi siphuze kakhulu yabo kuye kube ngcono mhlambe mekuzokwazi ungancoba mhlawumbe into ozokugqoka kanje manje utshwala egcineni kodwa ke siyapromote lapho umuntu ophusha ibandla yabo ibandla egcine seyiaffectya lento umuntu ayibuza ukuthi hayibo kanjani lo yabo so kuze kube ngcono umfowethu lo osebenza naye lo igundile la ulestanayo hayi ubehlala khaqala yemhlala lo angazi ngokuhamba kwesikhathi ngithi kunina bantu bebearings kufune ngabe mhlawumbe ila etafuleni kodwa kufune xoxo phela soxoxa nobaba ulento njani hayi kuyafuneka ngempela kuyafuneka kumele sayina ngempela lapha siphushwe kakhulu lento abantu sebeyithenga ngenxa yethu ngiyengibona umuntu asho ukuthi hey ngisendaweni ukuthi la ubona ibearings awungavele ngayithenga kanti mnandi kanje yabo so siphushile nje kakhulu mfethu hayi ziyasha mfethu umsebenzi uyabonakala ngifuna ukuthi sithathe manje sifake ngala kwa hip hop kwangempela ke manje ukuthi ngiyezwa kandodana uMadoli ngiyezwa kuthiwa nihlangene laphana no captain and befuna ngabe bahlangene kuyimanje la ukuthi abantu bayasebenza kwenzeka lento wena against uBonhasta hey bathi hood versus hood squad edition yabo leyo asingene kuyona kuhamba kanjani njengamanje with selecting your team khona obatholile kuyahlangana kuyahlangana even though kunzima cause umuntu engavuma mengim-approacha ngisho ukuthi cela afike phela azobe aseskimini sami cela eze skimini sami uzovuma vele umuntu yabo kodwa mase sekumele ezo-rehearsa noma sengizwa ingoma kuzoba nzima ama-artist ngiyawazi nami khona uthola ukuthi
into engifuna ukuyiveza eBet Center ayikakabi khona ngisafuna ukuyicabanga nje ngiyicabangisise kodwa ngiyavuma ukuthi ngizoya yabo izinto ezinginika ichallenge nami njengocaptain lezo yabo sengiyibonile kanti kuqala bengumdlali nami ngidlali ngilandela zonke izinto but manje ngiyabuka ukuthi ngoba ngicaptain kunzima kakhulu only to find mase sekufika lolo suku lolo abantu abasaphelele soluthi ukhulume nabantu mhlawumbe abawu20 mase sekureheza kufika abantu abawu8 9 yabo uyaliqala uyalimala cause laphana kufunakala abantu abawu15 kahle kwiteam kodwa abantu abazodlala abawu10 alright so nje kumele ngibe nabantu nami ngeke ngiqale lo 15 mhlambe kumele ngibe na 18 just in case cause ukuzwe mekuthiwa sekushoniwe ekhaya ngisemsebenzini angazi ingane iyagula yabo ngeke uzokwazi ukuyivimba izinto ekanjalo izinto epersonal ezibhlungu futhi so kumele ube nomuntu ozokwazi ukuvala leso sikhala so ngiyaqhaqhazela kuyimanje cause angazi noma bazofika bonke labo bantu engibakhethile kodwa ngiyabathemba oba lava baningi kakhulu abangafiki noma ischeme sami uhlupha zafe ubulletsman baningi mfethu ubani uGabadia ubani uMondli Khizi baningi nje baningi selecte kakhulu eNanda ke mina yabo baningi mfethu angazi indaba bebaleka kodwa nje baningi mfethu ngisho beqhamuka nje basiphusha nesikhuluma uzokuba ukuthi nangomunye kanti vele uyabadinga bakhipha ngisho bakhipha efonini okay uhlupha zafe ubulletsman uMondli Khizi uGabadia umehlenyoka alright waka wena lo fana lo ice cream wasemzansi Kokmadlamini what ayifana bayi ngeke ubuleke bayabaleka yazi ngifuna uqamba babaleka yazi into emnandi kakhulu ngoba ngibonile lapha Smart Black Mampondo bakhona nje mfethu bawu19 kahle basawu19 kodwa ke mesriyeza mfethu angifuna uqamba manga baba yabo nje this week hayi ke ngizoke ngibone kahle nami because ngifuna ukuselecta kahle caca ukuthi ukhona ongekho akekho ngiqhubeke nokusearcha because maningi ama player mfethu nice ngiyabona lapha lo bhuto ozobe ubhekene naye usevele washaya neposter enabo bonke laba bantu ama comments kuthiwa uphethe ama superstar iBarcelona kuthiwe iBarcelona abanye bathi Real Madrid kanti nawe mase kuthiwa iCaze mase uphethe ama superstars iBarcelona edlala neCaze bayabheda labantu ba iCaze mina into engibonayo bebengakayitholi list yakho yabo manje mangizwa mhlonisha noma beyitholile I do understand ukuthi vele mfethu engathi ungayithemba into yakho kodwa laba bantu mfethu laba bantu bayithemba ngalendlela ukuthi noma singawina lapha nabohleli bethatha kancane yabo kodwa ke mfethu vele umdlalo ke mfethu yabo sihleli suna kanjalo mina ke njengoba ngocaptain bengihleli ngiwina kanjalo kuthiwa ngeke umadolo mfana waseNanda ngiwine kodwa ngoba sengocaptain nje bengiwina kukhona ita ubuwina ubufika ungene nemoto stage zonke lezi sibuka nje uthi hayibo nayi imoto ingene stage imoto eyelo yabo zonke lezi zinto bengizenza ngenxa ukuthi vele angithi kunencindezi yokuthi ngeke azayenze kunabantu esibathembayo ukuthi bazoyenza yabo bengihleli ngiqashula ama man of the match nje mfethu uzakwe nje uyalaza udaba mfethu njoba ngocaptain abantu bayazi ukuthi hayi kufanele manje uthabe uCaptain hayi sesikhathelo yena useshubisele kakhulu kodwa ngisho kunjalo angithi uyabo ukuthi nginocaptain nguCaptain one experience abanalo lolo valo banalokho nje hayi ayikho into yakhe iKaizer Chiefs cabanga uyasithatha lesixoxo hayi ngihumble kakhulu for leya game and ngizoyiwina bonus le khona bathi the team is the only team that matters kodwa nje mfethu ngeke baze bayiwine mfethu ubonus la mfethu mina uyalaza udaba mina mfethu ngaqala kuyena ukuhamba ama shows uyena nje wangifaka egameni ngimngaka nje naye unesandla bonus la sonke imhlonipha kakhulu but into afika yenza ukuthi like indlela enza ngayo yabona ukuthi uthi ngilwa nentwana yami yena melwa manje uthi ngilwa nentwana yami kanti manje nami ngiyakhula nikhulile ntwana nami ngiyakhula yabo ngiyakhula kakhulu before siphume nje lapha kwi Hood versus Hood Squad edition imessage yakho because lento eyenzakala mfethu with team ye Rap Effect badlala
igqathe limnandi kubantu abathanda hip hop kubantu abathanda lo mdlalo fethu we rap yipi message ongayisho nokubakhuthaza i-team ye Rap Effect behlangene bonke ozakwe iKZN Lockdown Cypher because manje ngiyawuthanda mina lo mdlalo Fethu into engayisho mfethu ukuthi babamsane mfethu baqhubekele phambili baqine because manje i-industry i-hip hop futhi uyazi ukuthi inepolitics kakhulu so noma ifika lezo inqinamba bahlangabezana nazo but mabenze sure ukuthi bayakhuthala futhi babamsene because manje kusangenzeka ukuthi uzakwe unesifiso sokuthi kube kanje kodwa i-team yakhe uthola ukuthi ithi hayi zakwa siboni kanje engazi ukuthi imbono mfethu efikayo nakuwo wonke umuntu wakhona kuleyo team engathi bengahambisana because yonke into definitely show izosebenza engazi ukuthi bengakholelwa kakhulu mfethu especially kuNkulunkulu futhi baqine babe strong because ngiyayazi lento ababhekana nayo ingcindezi yakwa hip hop ngiyayazi kakhulu ngiyayazi uzakwe umbone man ebhekele secikekile ngoba manje abantu bayakhuluma yabo futhi cishe kubanjwana nangezandla yabo leyo nto only to find futhi ama sponsor enza aza kancane yabo so sesiwinile nathi siyafuna sicela imali yethu manje unemali wena yabo unemali udlala ngathi zonke lezo zinto akwazi ukuthi abekezele kodwa aqhubeka angadiki ibali so like masibuyela ke kumsebenzi owenzayo ikhona ialbum ngale kwaNoyana noma ezinye ingoma oke wayikhipha ufuna abantu ufuna bazi ngazo ama video mhlawumbe umsebenzi wakho nje ukhona mfethu ngoba le ngoma le singikhuphulele abantu kanje bengifisa ukuthi ngikhiphe iproject ngizoyikhipha nje ezinyangeni ezayo kodwa kuwona lo nyaka ngizoyikhipha nje iproject esimple futhi ezoba nequality izoba mhlambe 5 or 6 ingoma nice emva kwawo nje uNoyana bese kuba ama video ke khona ne series ebengicabanga igama la isitha yabo ngibuyisa le yanto leyana kodwa manje ngifuna ukuthi ibe clean ibe professional yabo because ngiyabuka ukuthi sekukhona abantu abaningi futhi abasilandelayo so nami ngithi ake nginyusa amasokisi so iqala nje maybe this week noma next week i-series ezoba mnandi kakhulu yamfundisi so abantu abangifollow lapha abalandela ama page babone babe updated yonke into mfethu uyenza umsebenzi omningi kakhulu so unobhala ubhizi ngani uyangiphekela lapha hayi cishe sikuzwe uphefumula nje so irole yakho uyayithanda kakhulu nje ukusebenzisana naye uMadonna ngingasho singayithanda shem ngiyayithanda noma ngike ngami isikhathi eside kodwa shem ngiyayithanda khona futhi nathi ingoma esike sayikhipha naye umfundisi bantwana bami indaba ongayimention manje waphela sayikhipha senza ngisho music video ongayimention manje ngiyaxolisa ikhona ingoma esikhiphile naye bantwana bami ikhona ku YouTube abantu abayadansa mengihambe naye siperforma abantu bayamthanda naye so bafisa ukusibona stage ngithi hayi asibaperformele naye bayithanda ngendlela esimangalisa igqomuke igqomu uNtsompo kakhulu kuyigqomu futhi so ileyo ngoma and then omunye umsebenzi owenzayo ukhona mina kahle mina umculo engithanda yilona igqomu igqomu yes nakade ngaqala shem kuyikona ukuthi akuphusheki kulezi zinto bongabaza abantu nezinto bongazazi kahle kakhulukazi mina nje ngathini mina ngangazi ukuthi nje uma ufuna ukuba umculo uyahamba e-studio ufike wenza ingoma because ngiyayibhalela ngazi ukuthi ngizofika ngiye-studio banginikeza ubeat ngihlale phezu kwa-beat bese bona bayabona benzani anginalo ulwazi oluningi ukuthi okay yini oyidingayo ufuna ukwenza uvuzi ufuna ukuphusha yabo belokhu bengitshela ukuthi topala phusha lapho ngizophusha ngenzeni ngazi sengibhalile ingoma ngayicula sengiqedile yabo so nami ngibe ngikhathale ngiyeke endleleni umadolo siqalile nokusebenza khona music video yakho wawuyenza ngisayazi le ngoma yakho le ngiqala ngqanti ukusebenza naye because ngangisebenza nabanye abafana kuthiwa ama-solo boys aphelele endleleni nawo then ngase ngingena kumadolo nje kwakuyi-music video ayingicelile emva ko-music video senza i-series ezasemawoti i-series ezasemawoti from i-series ezasemawoti sasesingena kwi-content nakhona ezongi-approach ngendaba ye-content
kodwa nginqabanga Shem. Yeah. Eyichaza nje ngiyasho ukuthi okay. Echaza nje ukuthi okay ngifuna ukugqoka kanje ngasho ngithi ngifuna ngiveze umzimba. Hayi okay ayisizameni. Sayizama vele. Yahit. Yavele nje yashona le phezulu. Hayi ke abantu akabasafuni ke nginxibeke manje. Ngoba phela babona le video kuqala nje ngiveze umzimba. Abasafuni ke ngigqoke nje bona bafuna nokubhala onesikhumba esiflash esasho ufundisi so saqhubeka kanjalo sasebenza. Ngathi kuma encane ke nami amatoho ebengibambeze ukuthi ngingasakwazi ukulo singasakwazi ukuqhubeka nezethu bezisibambile zami naye. Alright. Kube kuliwe phela kulezi zinto lezi xatshani. Bengisezethu. Hayi ziphi zona? Angazi. Nkosi yami siyasebenza thina nomfundisi. Sihlangene ngomsebenzi. Yebo Nkosi yami unayo umuntu wakhe. Nami naye umuntu wami. Nice. Ukuthi nje abantu bahlezi bezohlanganisa into engahlangana ama-comment abantu bahlezi phela lama video esiwabukayo. Umfundisi avela angene la. Hawu umfundisi ukusabhiza ebhodweni labantu kuyenzakalani? Akele kusageza bheda lo. Abantu bagcine betshela lokho ukuthi hayi kodwa umfundisi uke impost uma wengane yakhe ikhombisa ukuthi unaye umndeni wakhe naye noma ngampost mina wamphathi nami nginaye umuntu engihlekisana naye amadoda esihlangene ngomsebenzi nje futhi njengobhuti wami kahle kahle sine brother sister relationship. That's nice guys. Even though kuye kwaba khona isikhathi la ngazi siyaqhelelana khona. Uyazi ke yena usikwakumayelana nani size siqhelelane. Hawu lokho ethi ngiyazi angazi. Hayi ngazi yonke into phela. Wamxhopha nobhala. Yazi ngitshela ukuthi ngasekuxhopheni yabo indlela ebengithanda ngayo umsebenzi wami bengenandaba nokuthi uyasikhokhela noma usikhokheli bengenjoy into ebengiyenza nangendlela ama-fans aberesponda ngayo. Bengayinaki indaba ukuthi khokhelwana kanjani. Uyena lo wabhede. Uyena lo wabhede. Ngiyayithanda phela manje live yonke lento manje ngabheda ngani wabheda lo ngabe sikude kabi thina ayibo ngabe sikude kabi thina asixazululele la before sivale ke manje kwenzakalani ngabe sikude kabi nalomjida lo hayi mfethu njobe esho ukuthi usis no bud kahle kahle kube sahlanganisa ama feelings ukuthi mhlambe nami sengiya inspiresheka kuthiwa hayibo Madolo mithisa lengane enzani lengane yabo kube ngabe kade ngaba sisazwani mhlambe yabo so like nje izinto njobe ethi usiswami uyazi mfethu abantu bandawonye khona izinto ezisiphazamisayo uthola ukuthi mhlambe sekukhona umuntu ozwana nawe like mhlambe engazi ukuthi kangcono mhlambe usangibali manje Madolo usangifanga ngisho kuma shows yini Madolo wangilahla manje kanti lento sesisebenzisa so indizile kanjalo mfethu nami only to find bengi understand ukuthi I know man even though phela sebekhona nabanye kodwa ngingamnyeki yabo izinto ezikanjalo ngiqhubeka nisebenzisana kube kuhle go right manje nobhala aqhubeka abhale lapha siyafuna ukubona umsebenzi right. Hey siyajabula bafethu ukuthi nifikile namhlanje. Mhlawumbe singayithatha futhi siyibuyisele ngala kuNoyana before siphume ngoba angazi singakujabulela ukuphuma ngale ngoma le. Yabo. So idlala nje mhlawumbe sidlale nje sidlale size sivale podcast. Kodwa amazwi akho okugcina mhlawumbe sesiphuma kubantu ababukela icreative inje ongayisho kubakhuthaza. Angazi ukuthi bengaqhubeka baviwe ngisho idatha Nkosi yami liphele ezibakhala abantu ngiyayazi leyo nto umuntu acela ngithengele idatha mina liphelile mfethu ade ngibuka wena noma kunjalo mfethu abantu baqhubeke babuke and bashare ngisho bethandaza basithandazele Nkosi yami nathi simame siye phezulu kakhulu uNkulunkulu ababusise mfethu ababukelayo bapress ulike lapha basifollowe bayifollowe kakhulu futhi necontent sesibuyile ngamandla angeke sisaxabana nami ngeke ngisawenza ama mistake ebengikwenze kunobhala ngiyathembisa athini utholakala kanjani lapha kuma social media mabefuna ukuthola lapha mina Madolo Mkhize SA on Facebook Instagram Madolo Mkhize TikTok Madolo Mkhize YouTube Madolo Mkhize unobhala yena utholakala kanjani enkundleni zokuxhumana Facebook ngoPam Nobhala ku TikTok ngoJojo Pamela Noxolo ku YouTube sasifake
ukuthi mina ngikho angizangihlula shem lezi zinto lezi. Mina zinabantu bazo. hayi zinabantu bazo ngoba ngisho Facebook manje khona umuntu ongiranela wona because uyangihlula mina. Oh nice. Angikwazi madolo behleze ethethe nobhala post ngiposte ngalelo langa phinde kuthule ukuthi nya kuze complain bona abantu ukuthi hayi nobhala akaposti kuthulekile nje because uyangihlula shem naye mfundisi akangichazela into eziningi angifundisi. Yeah. Akangifundisi ngifuna kuwenza. Kodwa ke cabanga sesifuna ukuyivala manje sesiyayivala sesiyaphuma siyavalelisa kuma creatives nabathandi be creative unplugged abasibukele sesigoqa nje besithe masivula wathi uzosikhulekela amanzi awuzange sakhuleka. Nkosi yami ayikho inkinga kodwa ke ngoba kubalekwa ngisangakhuleka nje manje asikhuleke singavala nje amehlo egameni lenkosi uJesu. Yes. Siyabonga uNkulunkulu ize sesiuqedile umsebenzi kodwa njengoba besishilo nasemakhaya ukuthi ngazi ukuthi konke kungahamba kahle. Siyabonga ke Nkosi sekube njalo sesiyawugoqa umcimbi and konke kuhambe kahle kakhulu. Siyacela uNkulunkulu njengoba sisazohamba ingozini zemoto ube nathi nabo abafowethu la usale nabo ngisho sebegoduka ube nabo baqhubeke Nkosi yamakhosi noma zikhona izilingo uzubavikele Nkosi yamakhosi kuningi ke emhlabeni bake bazama uthola ukuthi ivideo ayihambanga kahle bangalahlekelwa ithemba ba understand ukuthi iphathi yempilo. Nkosi yaseNazaretha mdalo wezwe nomhlaba lekelela nglozi yakahlaba ihlangane lekelela kuze bephakade amen. Yes awusebonga amen. Ihlangane. Yes iyona bayasiluma lapho sontweni. Exactly ayona impela hayi ke sesiphuma sicela ukusidedele lapha ngoNoyana. uNoyana nesiphume ngawo hey nevesi lamadami lapha zakudala inkonzo bathandaza imfolofolo yamanyala ngefihlwe ngaphansi kwakhololo futhi wadingela kakhulu yathi kuyona le ama campusini ngifaka uyena because uyathi uthi imadolo woza zizama because unaso islot lapha lesincane. Yeah. So nje ngiyayibonga yonke lento yaqhubeka nayo lapha impela nje. Aya siyabonga Duncan siyabonga shout out to Duncan, shout out to Ryan, shout out to King P, shout out to Slim Flag, Ikeke. Nice. Kade kumfundisi mayiphakamisa izandla ufike sethanda. Siyabonga. Siyabonga kakhulu.